Asikubingelele emsakazweni Imbokodo FM. Ya ngibingelele la studio ngibingelele umuntu olalele ekhaya. Ngibingelele nokade ayefisa ukuzwa. Awufisa ukubingelela le ndoda ethi ngidlile esinokeni. Hayi so besixoxele. Ayuli. Yeah, hayi mina uyangihlula, angishawa. Awushawa uyahlula nje kuphela. Ngabona enye ivideo lapha TikTok ethi mina lo ngilwa nomuntu because mangilwa nawe mina nawe ungishaye nami ngikushaya ukuthi mina ngishaye kaningi. Mina ngikushaya kuphela nje akuxoxe wena ubuyisela lutho ngiyabulala ngendlu. Naye ngizombulala masiphuma la. Noma kanjani mfana? Now into engifisa ukuyazi la kuwena ukuthi uma besikhuluma ngoMusiholiq mhlambe igama lakhe la ngempela ubani? Ngumnazelo slave name Fortune Kamtolo yabo. Ngizalo uMacele ezalo uMashabane. Ngiyale. Hayi. Ngizobona ukuthi bengathi ukuthi ngekwazi ukuyichasa. Ya inkosi ayiqeda. Noma kanjani mfowethu? Leli gama la Musiholiq liqhamuka kanjani? At first, even namanje, I used to be producer. I still am. I produce. Ngalesa sikhathi wawenza anything as keep it looping. Dlala ibhola ngapha, wenza i-beat house ngapha, wenza i-R&B ngapha. Nokuthi umuntu ukhulela i-radio yabona. Yeah, i-radio ifika idlala i-hip hop. The next minute isidlala i-house. The next minute, so you grow up ulalela wonke music. Mase ngwenza nami ngafuna ukwenza ngalo nje. Yeah, for on a Sunday record the gospel. On a Monday Infinity Pass. Because I want many people. Yes. So nakho-ke uMusiholiq waqhamuka kanjalo because I didn't want to be uGqomkini. Just because ngishaya igqomu. I didn't want to be ulil hip hop. Just because ngenza hip hop. I wanted igama elisamapha yonke into. Which is music edit. And umuntu alcoholic over alcoholic alcohol. So no Musiholiq. Nakhona it was Musiholiq. Engabona njalo. Yeah, then ngasusa yes Musiholiq. Musiholiq, yeah. With the C ekugcineni. Kwathi mase senza le ngoma nozakwe Musiholiq with the Q. Yabona ke. Yeah. Naloko lishintsha. Yeah. Mina I can't believe ukuthi ngiyaphintsaphiwa le emlandweni ngisho kanjalo. Like ngiyengayincinza kancane ukuthi ngempela uyena lo mfethu lo. Right, but now ungena kwakho kwi-industry ke igama seliqhamukile uyiqambile njengoba kade usho wena. Ungena kwakho kwi-industry le ungene ngenye indlela mfethu. Yeah, engeke ngichaze now. Because I think with everything that I was doing, ngakaza manje ukuthi ngenze I will never really say this is what got me. You understand? Because I don't even believe it's going to be industry. I'm still working to do into engifisa ukuyenza ngisaqala. I always say this thing. It's like pass out grade 7. Baze bakuhlabela inkukhu kini, but that's not the end goal. You understand? Kumele celebrate le moment, embrace, but that's not really the end goal. So mina ngafika la ngifuna ukuya khona. Angaqala nokuqala, but everyone is like, hey, ungene kanjani? Yayi madoda anazi lutho nina. Sakhuluma nama-security kithi. Ukuthi bese kunento kunosisi lapha akhona sixoxa nje ngake interview yakho sixoxa nangomoya wakho apparently wako wasiza umfana omncane osaqhamuka naku industry wakucela ibeat wamnika wa respond and akakholwanga nami ngiyamtshela ukuthi hey nami lo mfethu kanginginkinga mfethu umuntu wabantu lo muntu lona yabo he understand the music wakhe. There's this thing le abayibiza ukuthi angazi bayibiza ngani whereby uthinta ingoma yomuntu uyishintshe manje uyithole ngenye indlela lento le. I think ubukade uwena umuntu wa introduce izinto kanjalo kwindaba. Yeah, ama mashups. Because at that time, when I was in varsity, because so now I'm not signed. I have to think of ways so we can give a relevant why not using music. So one of the stations, if I'm gonna a promoter, I was like, how on the platform in J? Guess the app user would tell you no, because of the song in again. So I was like, instead of this is gonna be something else of a challenging for me. But instead of me no DJ, DJ too high. So when calling on my piece of chemist, give me some Chris Brown, give mix and no stuff, give them Faguzola, and the same thing. Jamo DJ me mix. Can you do that in Gayenza? The first one Gayenza and I'm saying while they like the blessing of looking Zenza. I can't do it every day. Every Friday. So I will go studio Jalong Friday, something record out 8. And then
not go to studio for 8 weeks. 8 weeks. Yeah. Oh, nice. But then I knew I had something, a little rotator that people are looking forward to. You understand? Because I think it's best ukhulume ngezinto ezenzekile kulelo sonto. I'm like manje sekumele ngeke le nto engiyenzayo ngibheke indaba ukuthi kwenzakalayo yabo ipolitiki lenzeni bese ngifaka nakhona I don't want people to know my view. Ukuthi ngicabangani ngokuthi kune-load shedding. I don't want people to know that. So abantu kumele bazi music because my view is subject to change. Ngingashintsha next week because knowledge lokuyithola yabo. So I was like ayi lokhu kuzongenza nami ngibeke lami point lami zohlekisa ngento kanti abantu so ngicela ukwenza le ngayenza ke kwaba ama-mashups and then I saw everyone doing it. Yes. No, mina mfethu bengithi kule show le ngifuna ukukunika ukuthi you the one oqhamuke naleyanto but sebengaqhamuka bonke bakholwa because at that time sasingayi-understand yabo wawudumenye ukuthina ikhasi lami sengiyahlebela sithanda uJutabite lofethu lo injani ipressure kwena abantu bebengasho ukuthi ubhathi ingoma zabantu nani like because back then sasingayi-understand lento lelo mfethu like everyone is doing it now maningi kade interview omunye kade yenza naye last week asho ukuthi if akayenzanga angaba akekho la ekhona so wena njengomuntu oqhamuke naye enjani ipressure back then? For me, nokuthi mina ngiyena umuntu social media. I don't know ukuthi abantu bathini. Because I do it for a purpose. Yeah, lento engifuna ukuyiseva mina. You understand? Yes. I can never control the reaction yomuntu. I control the action yami kuphela. If I do it, I must do it ngale ndlela le. Hey, absolutely dope. Yes. You understand? You like it. Akayithandi uzogcina manje please abantu. Do I like it? Mina if ngiyithanda ngizoyenza. You understand? Ukuthi wena ufila kanjani? Focus kuloko okuthandayo. You understand? Yes. And I feel like abantu focus on what they don't like more. Ingoba bayithanda lot and they wish ngabe kuze nabo. You understand? Because mina if ngayithandi imaskandi ngiyawulalela. Kunokuthi ngulalela everything lo ngithi yaphetha lento kodwa ngiyalalela. Why ngafocus kule nto engiyithandayo? So I feel like umuntu owenza leyo nto leyo umuntu ofisa engathi ngabe uyena oqhamuka nayo. So I don't really ubheke ukuthi kwenzakalani kuma-socials. Now track yakho yokuqala mfethu mhlawumbe usayikhumbula ukuthi iphi ingoma yakho yokuqala nje owabona ukuthi okay iyanginyusa-ke manje engathi iyangisusa kule level le ngikuyona? I don't know because mina ngabe nenkinga ukuthi bengisele studio ngisebenze ngilo ngiyiplan ukuthi azini yabo le ngizoyi-release ngizwe sama-chip even namanje I'm dropping a song le ngoma liphumule if ufuna ukuyilika uyalika mina ngiyakusendela ngithi awuzwe la siyadropha soon ukuthi wena wenzani ngayo. But at that time, abantu, if you have a song and you like it, I remember there's this other song, Bangdala, and I said, that's when fun. Hey, don't do that. That's when. It's a nice song. But the fact that I told you somewhere, somewhere, that means